Pray for yourself. Father, in the name of Jesus, I come before the throne of your grace with all boldness. Oh Father, in the name of Jesus, ready to receive your grace and your mercies that are sufficient for my needs. Heavenly Father, you know me. Oh Father, I thank you tonight. Thank you, Jesus. Ukukhuluma kwakho kuyayiphilisa impilo yethu. Connect us to our destinies. It connects us, oh God, with our life assignment. Speak like you've never spoken, oh God. In the name of Jesus. Oh, I speak, oh God, against every altar in the name of Jesus. In the realm of the Spirit. Heavenly Father, we speak to the atmosphere. We speak to the environment. For you have exalted Jesus. You have given him a name that is above any other name. That every knee must bow and every tongue confess. Oh Father, we subdue kingdoms. Oh Jeremiah, I have anointed you to pull down strongholds, to uproot, to destroy, and to build. Tonight, in the name of Jesus, that very same anointing, may it uproot everything that has not been planted by the Father in our lives. In the name of Jesus, every unfruitful tree, we uproot it in the name of Jesus. Siyasipule katini, siyasipule mhlabeni, siyasipule ngekama. Yebo lingathis, every knee must bow. Glory to the Most High God. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands in the presence of God. Hallelujah. Titabai sabona ngegama Jesu. Titaba abathathu tisabona ngegama Jesu. Ashele Jesu izandla bazalwane. Sithatha le thuba singene bamfundisi ngomholi bebandla lonke abasebenza nabo, ibandla lonke, imvuselelo yonke ngegama lika Jesu Kristu. Amen. God is good. All right. God is a GG. God. Okay, excellent. Shapa Jesu shapa. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ophinde wasinika lethuba ukuthi sibe khona. We are having a great time emkhoneni kaNkulunkulu bazalwane. Amen. We believe ukuthi sisemini esisazobona uNkulunkulu akwenza empilweni zethu. Hallelujah. Masilamukele izwi likaNkulunkulu ngokukholwa.
shouldn't be into an event or for that time. There are revelations as impact for that time. But kunezambulo noma ama revelation which impact even for isikhathi esizayo. Sometimes for the next generation. So God ukuthi ukhuluma kakhulu uma kufika. Don't just project life yakho la, but bega impilo yakho the way uNkulunkulu akubizela khona. That's why when God speaks, akakhulumi ngala ukhona, kodwa uNkulunkulu kaningi usi-addressa ngala siyakhona. Sanibonani bazalwane? Yeah, God usi-addressa ngala siyakhona. Uthi kuJeremiah, before I formed you, you see, before the formation yomuntu already uNkulunkulu une predestination kunala sekamplanele ukuthi ufuna ayofika khona. Akanandaba ukuthi angakama challenges uJeremiah manje ahlangana nawo, but into ezomnceda ukuthi Jeremiah ngakwazi engakwenza ukuthi ungumprofeti. So idestiny inamandla kakhulu. Hallelujah. uNkulunkulu usiphendula ngokuya la siyakhona nento ozoba yiyo kusasa. Wena ungaba nenkinga ngento yanamhlanje, usathane makakushaya, you must understand ukuthi akakushayeli namhlanje, but ukushayela into ozoba yiyo kusasa. Sanibonani bazalwane? So uNkulunkulu uzasinceda. Yonke into uNkulunkulu ayiplane ngawe izawufezeka nanoma usathana ngafuni. Sanibonani Kwamhlanga? Yeah, yonke into uNkulunkulu ayifunayo noma ayiplane ngawe izakwenzeka. Sathana afuna ngafuni uzofika. Sanibonani bangcwele? Hayi Nkosi izasinceda bangcwele. Ufuna namhlanje sibheke udaba from 3 books. Incwadi yamaHubo, incwadi kaGenesis, nencwadi kaJeremiah. Sifunde amaHubo 34, sifunde uverse 19 no verse 20. uGenesis sifunde chapter 37, sifunde uverse 23 and 24. Bese incwadi kaJeremiah sifunde chapter 38. La 38 sizawufunda uverse 12 no 13 bese siyathandaza. Ngicela nje ngifundele lezi ncwadi. Dumelang bazalwane. Sanibona. Amen. Siyalochisa. Funda ke. 34 verse 19 and 20. Ziningi izihlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyakukhulula kuzo zonke. Uyawadina onke amathambo akhe, ayaphuma nelilodwa kuwo. Genesis 37. Funda uverse 23 and 24. Josefa wathi ngifika kubomnyakabo bamkhumula lengubo yakhe leyayihlotshiswe inemikhono lemide, bambamba bamolokishela emgodini lowawude emanzi. No, 24. Jeremiah 38, verse 12 and 13. Jeremiah 38, verse 12 and 13.
oyitholile Abalungileyo. U-Ebed-Meleki umKhushi wathi kuJeremiya, faka lawa madlwegudlegu amadala namanikiniki abolileyo emakhwapheni phansi kwezintamo. UJeremiya wenze njalo. Base bemdonsa uJeremiya ngezintambo bamkhipha emgodini. UJeremiya wahlala egcekeni letilongo. And Abimelech the Ethiopian said unto Jeremiah, put these old cast clouds and rotten rags under thine armholes, under the cords. And Jeremiah did so. So they drew up Jeremiah with cords and took him up out of the dungeon. And Jeremiah remained in the court of the prison. As for amehlosi sithandaziswe imikhosi kaThixo emazulwini yayisho
bagcwele ngegama likaJesu. Amen. Umbhali lo esivula ngaye akakwali lokho ukuthi ziningi izinto ezihlasele olungileyo. Angazi ukuthi ngesindebele ibe kanjani. Mama ngicela ungivulele just in this opening scripture lo verse 19 ukuthi yini lezinto ziza kumuntu olungileyo. Sizo ngesindebele. Uyavuma lo bhalaya kali 34 verse 19 amahubo. Yes. Useduze nabesihliziyo 34 verse 19. 34 verse 19 Yes. to 22. Usomnini useduze nabehliziyo ephukileko usindisa abanomoya odabukileko odanileko. Zinengi inhlupheko zolungileko kodwana usomnini uyamchaphulula kizo zonke. Zinengi inhlupheko. Abanye bavele bayikhiphe kule ngane esizokhuluma ngayo vele opening scripture yethi ziningi izinhlupheko. Kodwa uNkulunkulu anginike kona ntamba ukuthi ngizokhuluma nothi Nkosi kathi mina ngingonjani. Siyabona nkosana. Ithi iBhayibheli ziningi izinhlupheko olungileyo ahlangabezana nazo. Ikhiya lale ndaba abangcwele ukuthi lezi nhlupheko eziningi zihlasela olungileyo. Masithi olungileyo. Uyabona ukulunga bazalwane akusinto nje yokukhulunywa ngomlomo kodwa ukulunga kuyimvelo yakaNkulunkulu noma imvelo yobuNkulunkulu. It's a nature. So now, into edinga kwenza ukuthi understand ukuthi lezinto eziningi ezimbi eziza kulo muntu. It is because lo muntu unemvelo kaNkulunkulu eyokulunga. Ukulunga bazalwane kunento eku-attractayo. Njengoba uhleli phansi nje ithi ngisho ukuthi even if I can generalize kodwa ibangela yokuthi kaloku uhlale uhlaseleka. Ngizokhumbuza mina entambama ukuthi wena ukholungileyo. Nanoma bangahlaseleka abaseceleni kwakho, but I want to define ukuhlaseleka kwakho mntana kaNkulunkulu ukuthi it is because unokulunga kukaNkulunkulu. Ukulunga kungakufaka phakathi kwezinto nawe ungaqondi ukuthi ingena kanjani. But I want to answer you entambama ukuthi ingoba ukholungileyo wena. Uthi umbhalo olungileyo uhlangana nezinto eziningi. Lithi iBhayibheli ezimbi ezimhlaselayo, confronted by all sort of evil. But lithi iBhayibheli u-19 uma ufunda kahle lithi kodwa ufakazi bakho mama wami ayingoba awungeni kodwa into eyingamandla phezu kwezinto ongena kuzo
lezo zinto. Sengiyamqonda mina umhlabeleli entambama athi sidlula ezintweni. Sanibonani bazalwane, ezinzima. Ungayibuza ukuthi lo mhlabeleli wathokoziswa ukudlula ezintweni ezinzima. Hayi bazalwane, isimanga sale nkulo akusukungena ezintweni, kodwa isimanga sale ngoma ukuthi njalo siyanqoba nanoma singangena, kodwa kunonjalo. Tshela umakhelwane ukuthi kunonjalo, kunonjalo. Singena sidlule ezintweni ezinzima, kodwa yini bazalwane, njalo siyanqoba. Namanye amazwi ubufakazi bethu ayi ngoba singenile, kodwa ukuthi masasingenile, haleluya, siphuma singamaqhawe, siphuma sinofakazi ukuba nanoma singangena ukhona ophuma nathi. Ngizwa uDavide equla equlo akhumbuza abakwa-Israyeli. Uma ufunda uPsalms 107:21 uthi uDavide makaso njalo olungileyo, athi uNkulunkulu wayenemanga ngakithi, haleluya, ngabe safela endleleni, kodwa manje siyaphila ngoba nanoma sangena ehlane saphuma, ngoba abalungileyo abaphelele ehlane bayaphuma. Ngizomhlabelela thina namhlanje, Nkosi siyamangala, haleluya. Kube wena wangemanga ngakithi, ngabe safela endleleni. Ngizokhuluma nabalungileyo namhlanje ntambama ukuthi hayi bantwele, into esenza ukuba siphume phakathi kwey'meko ingoba sine-DNA yakaNkulunkulu, sinokulunga phakathi. And i-nature yabalungileyo ukuthi uma bangenile baphinde baphume, baphuma banengoma, baphuma banofakazi, ngoba abalungileyo bayaphuma njalo, bayaphuma njalo. Akumakhelwane wakho mbambe nje uthi bayaphuma njalo. Umfundisi uthini? Bazalwane bayaphuma njalo. Inkosi yami ngathi ngahamba ungene ngesitulo ngitshela umuntu lo muntu ngithi hayaya, into omele uyihlabelele naphakathi kwale nkinga ohlangane nayo ukuthi uyibheke, bese uthi baba ngiyabonga ngingolungileyo. Into yabalungileyo nanoma baphansi bahlabelela ingoma, bathi sitha sami ungathokozi, uma ngwile ngizovuka, ngoba abalungileyo bayavuka. Sanibonani bazalwane, abalungileyo benzani bangcwele? Bayavuka baphinde baphume. Sanibonani bazalwane, I'm here to remind you that you are a righteous man. Umuntu olungileyo bazalwane unoNkulunkulu wakhe omelayo, unoNkulunkulu wakhe omlwelayo. Olungileyo akayilweli, kodwa uJehova uyamlwela. Olungileyo uyahlaselwa, ziningi izinto ezimehlelayo, kodwa njalo uNkulunkulu uyamkhipha. Ithi ngikhomba ukuthi ukulunga ikona uku-attracta uNkulunkulu nanoma ungaphakathi
kwesiphi isimo. Sanibonani bazalwane. I've already told you that in righteousness in nature kaNkulunkulu, so uNkulunkulu akakwazi ukumlibala olungileyo. Sengiyaliqonda ichulo likaDavida uma ethi benimncane manje sengikhulile angaze ngabona olungileyo esiwa Jehova. Baba abalungileyo bangabonakala ngathi izulu likhohliwe ngabo, mathi uJehova abalungileyo akabakhohlwa. Sona leli khaya lakho mama, uNkulunkulu soza likhohlwe, ngoba uNkulunkulu abalungileyo akasoza abashiye. uDavida ukhuluma sekamdala athi akaze ngibone kaJehova, sanibonani bazalwane, ehlulwa noma eshiwa. Jehova akabashiyi bakhe, haleluya, akabashiyi. Nawe ngicela ukutshela uNkulunkulu soza ashiye. uNkulunkulu ngeke akuyeke ngoba ungolungileyo. Uprova lento bese ekhulumise lemibhalo ngoyingcwelisize ntambama, kanti Nkosi ngehlelwa nezinto ezingehlelayo because ngingolungileyo. When you read incwadi ka-Isaiah 54, uma ufunda uverse 17, kaningi thina sithanda ukuyingena vele ku-17, lithi akukho sikhali esilolelwe wena esizophumelela. Kodwa la ikhala khona kuverse number 16, uthi uNkulunkulu makakhuluma no-Isaya uthi mina ngidala abenza ikhali. Hayi sanibonani Kwamhlanga, mina ngidala abenza ikhali. That is why nanoma bangenza ikhali asikwazi ukusebenza ngoba mina ngenza abenza ikhali. Hayi bazalwane, abazama ukulwa nawe uNkulunkulu uthi mina ngenza bona. That is why into yabo ayikwazi ukusebenza against wena. What am I trying to say? Wasabi na noma isikhali singenziwa 15 years amadimoni asakha phansi kolwandle bathi lesikhali sizoshaya. My God, okaJehova mawehla kulo verse 17 uthi this is the heritage of the sons of God. Ngamanye amazwi lokuloku kuyifa labalungileyo. Lento yokuthi abashayeki, lento yokuthi abathakatheki, ayifa labalungileyo. Abalungileyo nalobu abaplanela amaplani ajikela umnikazi ngoba labantu bangabalungileyo. Olungileyo uyaphuma njalo mama. Baba, olungileyo uyaphuma njalo. Oh my God, I remember uma ngifunda incwadi lapha encwadini kaProverbs, lithi iBhayibheli lokubha umgodi athi ugubhela wena. Lithi iBhayibheli kuyogcina kuwele bani yena kulo mgodi athi ugubhele wena. Manje encwadini kaEsther, hayi sanibonani bazalwane, uHamani wake wabeka indawo yokuthi uzobulala uMordekhai, kanti uJehova akalala kozeli olondoloza u-Israyeli. Lathi kuzofa uMordekhai kwafa uHamani, labagubhela wena kuzowela bona. Labathi wena uzowela kuzowela bona. Sanibonani bazalwane. Hayi tshela umakhelwane uthi abalungileyo bayaphuma kuze zonke inkinga. Ncede futhi lapho namhlanje I won't be so long. Kunento uNkulunkulu azazenzela yona. Tshela umakhelwane uthi uThixo ubakhipha kuzo zonke. Inkinga yethu
bazalwane, sometimes sifika la sicaba ukuthi uNkulunkulu siyamazi khona bese sibe ne-criteria yethu lezimo esazi ukuthi lesi uNkulunkulu yakhiphana bese sibe nalezi sithina sithi uNkulunkulu akakwazi ukukhipha kuzo zonke kanti message ithi ayikho imeko olungileyo angaphumi kuyo nalewe lothi ngeke uma ngangena kuyo ngeke ngisaphuma ngizomemezela entambama uJehova uyabakhipha kuzo zonke uyabakhipha kuzo zonke. Phela kunabantu aba-owna izifo baze bathi lezifo uze umuntu athi isifo sami lesi athi umuntu kugula kwami lokho ngoba ufike ipoint la mhlambe odokotela babakutshela bathi uyabona mase ufike kulesi mama lesi asisaphiliseki akukho medication engaphilisa kulesi ukhohlwe ukuthi wena ungolungileyo abalungileyo nanoma bangangena entweni bathi ayiphiliseki kodwa uJehova uyabakhipha. So mina nanoma sebakutshela odokta bathi uyabona manje mama kusanathemba manje vele umuke uye ekhaya uyolungisa ikhaya lakho uyabona uma imeko seyiphuma ezandleni zabantu uma imeko iphuma ezandleni zodokta basuke bayibeka ezandleni zika-alfa no-omega uma bathi ayiphiliseki basuke bavuma ukuba yebo uJehova kuphela ongayilapha lento phakathi kwami. For I want to tell you, I want to demonstrate something. Let me tell you, Gershom. Oh, Mama Maya. I want to tell you, Mama Maya says, Uma, we have tried everything, and where information, yes, Bethel, very once isimo sakho safika nasesikhona hayi vele hunira God today yazi ukuthi benzani labantu basiyisa esikhathini sakaMoses umfundisi wami uma ngifunda indaba yakaMoses uthi uNkulunkulu Moses uphethe esandleni uthi Moses iphethe induku wathi uJehova Moses le nduku oyiphethe haleluya ibeke phansi uMoses makayibeka phansi iyashintsha iba inyoka kuyintshumayelo ukuba kunezimo uma zisezandleni zethu haleluya soze zaphila but once wayiyeka iwele esandleni sikaJehova once wayiyeka iwele esandleni saka-alfa no-omega. Ngithini entambama kunabantu abafuna ukuyibambela that is why athi isifo sami kanti mawuyiyeka iwela ku-alfa no-omega haleluya iwela kuJehova iyakwazi ukushintsha ibe inyoka kanti bekuyinduku. Sanibona noma khona. All right. I don't want to take a lot of time. Shama, cela tuya bantu. Cela tuya. Kakume ngapha sisi imangapha. Nawe sisi imangapha. Tshela umakhelwane ukuthi bayaphuma. Moyo imangapha. Bayaphuma. Nabantu uNkulunkulu angithume kube ntambama. Ngithi olungileyo wena and ukulunga ikona oku-attracta uNkulunkulu uma uphakathi kwesimo noma uphakathi kweqindezelo empilweni izwi alikwazi ukuthula ngoba unento kaNkulunkulu into yamazulu kahle kahle mfundisi wami ukulunga
izinto ezihlokoloza inature kaNkulunkulu. Hayi abangizwa abantu, uyabona uma bakuhlasela ngey'ngonyama, uma bakuhlasela ngamabhubesi, ungakhali, vele umbonge uJehova uthi baba ngiyabonga ngoba into ekini i-attracta into owuyo, nanoma usathane angaphonsa amabhubesi uhlokoloza ingonyama. Hayi bazalwane, lompheni wakaJuda bona bamfake engonyameni bathi kuphelile ngaye, kanti kunento kuye ezobiza ingonyama yezingonyama. Hayi bazalwane, into eyenza ukuba uNkulunkulu abe khona uma uShadraka noMeshaki no-Abednego uma baphakathi emlilweni, ingoba nomlilo abawuvuthelayo utshalenja uNkulunkulu owumlilo okhothulayo. In other words, le mililo abakufaka kuyo itshalenja umlilo kaJehova. Do you get that? Do you understand that? Imililo i-challenja inature kababa wakho. And uyabona ubaba wakho nakavela, uvele akhe yonke imililo, bese wena umashi. Yini into yokwenza umashi kanti uphakathi komlilo, kanti ubaba wakho naye ungumlilo? Ingoba lithi iBhayibheli, uzimu wenza iy'ngelosi zibe umoya, kodwa abantwana bakhe bangamalanga bomlilo. Hayi bazalwane, singamalanga bomlilo. That is why asipheli uma aphendula ngomlilo, wenza thina sivuthe kakhulu. Haleluya. That is why kunama-challenges akwenza ukuthi uvele uvuthe kakhulu. Kunezimo ezikwenza ukuthi uvele ube dangerous. Hayi ngoba bewungekho dangerous, kodwa zona zizame ukuba dangerous kuwe, kanti wena you are more dangerous. Ngoba ubaba wakho makaphendula ungumlilo. Ngakho makakhuluma no-Isaiah athi uma nindlula emanzini amakhulu, umoya wengcwele uthi ngizoba nani, athi nasemlilweni ngizodlula nani, ngoba ungumlilo thina singamalangabi. Hayi bazalwane, bingelela amalangabi, bingelela amalangabi. Lo mlilo ophambi kwakho ungabaleki, ngoba nawe ungumlilo. Ntambama ngizokutshela ukuthi mama ungolungileyo, uyilangabi lomlilo. You are a flaming fire. Sanibonani bazalwane. That is why abathinta wena kudinga bacabange kuqala, ngoba mabakuthinta bathinta umlilo. Abathinta ikhaya lakho bathinta umlilo, ngoba uyilangabi lomlilo. Ambonele ingubo, akho ngubo engayisebenzisa omunye onengubo nje shama enkulu nje, enkulu. Siyakho tshela umakhelwane uthi abalungileyo bayaphuma njalo. Yanakhaya babale. Kuzibani ngaye mahlombe sheshisa. Anginasikhathi esiningi. Kungenzeka mhlambe oyedwa engizele yena intambama wakhe wabona sewusukholwa usindisiwe ngokungena noma ukuhlangana nokuhlaselwa ngezinto eziningi, uze ube nento enhlizweni yakho uthi ngathi bekungcono ungakakholwa. Ngoba manje ngathi kuyizinkinga ney'nkinga.
once nangambamba lapha ngeke ngisangibamba. Now incwadi kaGenesis la sifunda khona lithi iBhayibheli lami, I don't wanna be long. uJosefa wathathwa wafakwa emgodini ngabafowakhe. Lithi mabambona seza kude bathi nayi lento yamaphupho. Uyabona kahle kahle mama wami, ithi ngithi ukulunga kungamaphupho. Oh my God, ukulunga yinto uSathane ayizondayo. uJosefa umabambona bathi here comes the dreamer. Ezweni likamoya ungabalwa nawe, abalwe nawe ngenxa yegama lakho, kodwa balwa nawe ngenxa yephupho lakho, bathakatha ngenxa yephupho lakho. Leli iBhayibheli lami baba nayo amaqhinga ukuthi masimbulale simfake emgodini. Uma ngibheka lo mgodi babeli bazalwane abamfaka kuwo uJosefa, ngiye ngathola umfundisi ukuthi akusumgodi ogubhe yibo ngisho abobhuti bakaJosefa. Lo mgodi lo ngenxa yokuba bebangabalusi begujwe kudala ukuba abantu mabathole amanzi. In other words, bekuwumthombo. It was not just umgodi abagubhayo. So in other words, into beyihlala phakathi kwalo mgodi bekuwamanzi. Ithi ngikhulume lokho bese sengiphumele ebaleni ngithi mina isitha siyazazi izinto othi wena uma wangena phakathi kwazo uzovela ufe. Sathane uyayazi imigodi ethi wena uma ungangena kuyo ngeke usaphupha. But let me say this entambama, Sathane ulater, Sathane unamanga. Hallelujah. Ngoba Abalungileyo nanoma ngakhetha umgodi athi kulo mgodi uma ngangena kuwo ngeke aphume. Kodwa ngiyamemezela entambama, uhamba noJehodiya, uhamba noDikoya, uhamba no-Alpha, uhamba no-Omega, bangakufaka kodwa kunoJehova. Ongala kuye phansi ngene emgodini mama, ngene emgodini. Moya engcwele sukuma. Lithi iBhayibheli before bamfaka emgodini, lithi iBhayibheli wayegqoke ingubo anzelwe ubaba wakhe, ingubo enemibalabala. Ngicela ukushetha mama, ithi ingubo kaJosefa imele ukulunga. Haleluya. Lithi iBhayibheli bathi singakamfaki, singakambulali, masimsuse. Bonke abantu abafela emgodini, Sathane ukhala ngokubakhipha ukulunga. Bamhlubula uJosefa, bamhlubula into yamandla, bamhlubula into enhle, bamhlubula into yokulunga. Bakhohlwa ukuthi lento abamhlubula yona yinto engathatha into kaNkulunkulu wakhe. Sathane bamba konke kodwa ungangibambe kulungile. Thatha konke ungathinti le ngubo, ngoba wathinta le ngubo uthinta uJehova, wathinta le ngubo uthinta amazulu. Ngene emgodini bakhipha lento ebenza baba benomona, bakhipha lento anikezwe ubaba wakhe, bathi makangene emgodini. Umgodi awugubhangwa hubo, kodwa bayazi ukuthi once angangena lapha uzofela kulo mgodi. Kodwa bafunda uverse 24 lithi loyo mgodi, tshela umakhelwane uthi loyo mgodi, lithi abamfaka kuwo, lithi makangena phakathi
shona noma bangafaka ipoison bathi uzodla afe. The devil is a liar. Umkhotha unamanzi bazomangala uphile iminyaka kanti uyidlile into ebulalayo ngoba umkhotha awunamanzi. Amshobe bathi nakangena uzothi qwili avele ashe. uJosepha wathi nakangena wathola ukuthi kuyahambeka kuneminye imigodi. The reason kuhambeka kuwukuthi kumele wena ubheke phezulu uthi baba ngiyabonga bekathi bayambulala kodwa umkhothi awunamanzi. Sukuma Joseph kurababaya eberehesiyamanda mgodi umile lithi amanzi ashile ngathi ngasho entabama ngithi zimo shisa wonke amanzi. Jehova shisa wonke amanzi, shisa wonke amanzi, shisa wonke amanzi, shisa wonke amanzi. Nithi ngena haleluya ngithola ukuthi amanzi ashile. Siyasazi isitori saka Joseph. Siyasazi isitori saka Joseph. Wagcina ephumile emgodini. Na uzogcina uphumile. Ngoba labo nabathi uzofela khona. UThixo uzaqala khona. Uyabona njengoba bamkhipha emgodini bamthengisa kuma Ishmayeli bekusiprofeta ukuba thina samgcina simbeke phansi kodwa uzimo uzamphakamisa. Ngiprofeta ukuphakama empilweni yakho. Haleluya. Labathi bayabulana bayapromotha ngokumgodi awunamanzi. Hayi man, bemeza ukuthi awunamanzi. Sesiyakhona nasekuvaleni. uJeremiah lithi iBhayibheli la naye kwafika la bamfaka khona emgodini. Ngeke emgodini nje. Ngangena emgodini uJeremiah yabona usuvele washesha wonke. Clever le yazi ukuthi iyaphuma. Yazi ukuthi ngiphuma manje. Umuzwa ndoda. Sesiyakho. Makangena uJeremiah emgodini. Lithi iBhayibheli kwaba nendoda yezizwe igama layo uEbed-Meleki. Le ndoda lena yeza ukuthi umuntu kaThixo ufakwe emgodini. Lithi iBhayibheli umgodi abafaka uJeremiah kuwo umgodi lithi iBhayibheli bewunganamanzi kodwa bewunamadaka. Sanibonani kwaMhlanga. Angazi ukuthi why obhalayo athi loyo mgodi uJeremiah wangena kuwo bewunganamanzi. Kungenzeka lo mbhali bekafuna ukuthi si-understand ukuba uSathane akamane endaweni eyi-one. Nakabona ukuthi umntombe emanzini ukuyisa emadakeni. That is why athi lo mgodi bewunganamanzi. Haleluya. Kodwa lonamadaka kanti uSathane uyakhohlwa ukuba emanzini ungena nathi nasodakeni ungena nathi. Until David, he lifted me up from the deep muddy clay. He lifted me up. Wambeke endleleni yamakhosi ngobuJehova nasedakeni uyangena uyabalapha odakeni. Lo mgodi unamanzi kodwa uNkulunkulu uyawaqisha amanzi. Lo awunamanzi unamadaka. Kunabantu uSathane athi uyabona if asinde emanzini ngizambulala edakeni.
challenges. Ngoba lithi iBhayibheli olungileyo uhlangana ney'nkinga ey'ningi kodwa Jehova uyamkhipha. Ngizakhomba ukuthi why uNkulunkulu emkhipha lithi u-Ebed-Meleki nakafika. Sanibonani bazalwane, nakafika u-Ebed-Meleki ucela enkosini athi, Nkosi, ngicela ukuyokhipha umuntu kaNkulunkulu. Uyabona nase uNkulunkulu akulanda uzovusa bononeni balande wena odakeni. Lithi iBhayibheli lami, inkosi yakho yathi hamba umkhipha uJeremiya. Lithi iBhayibheli walanda over 32 yabantu ukuthi bamncede ukuzokhipha umuntu oyedwa osemgodini. Uyabona uNkulunkulu alanda wena, uthuma ney'ngelosi zizokhipha odakeni ophakathelwana. Lithi iBhayibheli nakafika u-Ebed-Meleki wathi into engizokhipha ngayo lo, ngicela ningilandele ingubo, impahla zakudala. Ungakhohlwa uJosefa before angene emgodini bamsusa ingubo. Manje lona makazophuma uthi umprofethi noma u-Ebed-Meleki, ngicela nilande ingubo zakudala ezidabukileyo ezigugile. Why kulandwa ingubo endala? Angithi ulandwa umdala wezinsuku. Hayi bazalwane, ingabonakala ngathi igugile kodwa inamandla. Yake yalanda idakwa, yake yalanda inyanga, yake. Hayi bazalwane, ungayiboni igugile, inamandla. Lithi iBhayibheli u-Ebed-Meleki ubheke Jeremiya wathi uyaphuma namhlanje. Tshela umakhelwane uthi uyaphuma namhlanje kulo mgodi. Oh, siyathandaza. Lithi iBhayibheli wathi kuJeremiya, Jeremiya, ngizafaka le ngubo edabukile, ngicela uyithathe uyifake emakhwapheni akho. Faka emakhwapheni. Uthi ifake kuphi? Hhayi asikhulume Kwamhlanga, ifake kuphi? Umofunda le ncwadi kaSamu sesiyifundile, umofunda uverse 20, lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyamkhipha kuzo zonke, akavumi ukuthi leli lodwa lamathambo akhe, hayi bazalwane, ukuba liphuke uphuma aphelele. So in other words, le ngubo lena njengoba ingena phansi kwamakhwapha kuzofezwa ivesi elithi nawuphuma uzophuma uphelele, uzophuma ungaphukanga, ngoba uJehova akabayeka bakhe uyabakhipha njengoba kulanda ngale ngubo. Uzophuma uphelele. Tshela umakhelwane uzophuma uphelele. Sithandaze Baba. Can we pray now? Bakena uJehova uyabakhipha. Ngizwa u-Ebed-Meleki makakhuluma noJeremiya athi ngizokufakela intambo manje. Ngicela uthathe le ntambo uyifake phansi kwale ngubo. Le ngubo ephansi kwamakhwapha. Ngibona enza lokho. Kungenzeka abantu bathi kwenzekani lapha. uJehova uyazazi izinto ezizokhipha. Ingabonakala ngathi igugile kodwa lona levangeli leli lona lakudala ilona linamandla ukulanda abantwana bakho. Linamandla lona ligugile kodwa liyakhipha nemgodini. Can you pray? Close your eyes.
Bible before the righteous are strong and are bold as a lion. Lithi Bible before the footsteps of the righteous man are ordered by the Lord. Nkulunkulu yena ohole inyathelo zakho athi ungasebenzisi le ndlela namhlanje ngoba uyazi izinto ozohlangana nazo. Haleluya. Athi ohlabelelayo noma beyiswa ekufeni kodwa bathembe igazi lemfana. Nanoma behlangana nezinto kodwa njalo bayaphuma bayaphuma. Can we pray tonight? I can release you. Ngicela nomuntu nje ntambama singakafaki. Athi mfundisi uyabona namhlanje uNkulunkulu ukhulume nami. Nami ngingomunye oyibuza njalo. Athi ngibona ngani kanti mina? Lapha yini iphutha lami? Abalungileyo. Ngicela ukuthandaza nomuntu uthi mfundisi ngidonsa ubudisi. Ngidonsa nzima. Ngidonsa nzima. Yebo ngiyeza enkonzweni kodwa ngidonsa nzima. Ukuthandaza nje nabantu abanjani. Ukuthandaza nabantu abahluphekile. Mfundisi thandaza nami. Mawusho njalo ngicela usukume ngenyawo. Uthi Nkosi khuluma nami. Sonela nami. Wena usho njalo. Uthi mfundisi thandaza nami. Kumela mama uphakamise izandla. Ngicela ukuthandaza nabantu nje. Ziningi izinto abalungileyo bahlangana nazo. Kodwa uThixo uyabakhupha. Uthandaza nabantu abathi mfundisi ngihlupheke kakhulu impilo yami ngikhuleka kabuhlungu. Namanje ngiphila kabuhlungu. Thandaza nami uncane Nkosi. Lift up your hands. Phela uSathane uyayazi imigodi namanzi akhona uyazi vele athi la vele ngwagcina khona. Ene makangena vele uzofa. But sizomtshela ntambama you are late. Methi achi. Manzashi. Cela ibandla likaNkulunkulu libelezina. Yabona lesikhathi lesi asifani nezinto. Yabona i-altar call yanamhlanje ayifani nezinto. Thandaza nabantu abahluphekile emoyeni. Close your eyes. Yabona lezo nyembezi azibone phansi. Kunabantu abaphila ukungena ey'bhedlela unyaka nonyaka, inyanga nenyanga. Aphila kabuhlungu. You are before the presence of the Lord. Wahlabelela omunye athi hathi Jesu unambona. Hakini. Athi Jesu ulokumbona. Athi habitha ariqohuna. Ufone. Namhlanje sizophola entambama. Wena ungayibambi lezo nyembezi uphambi koNkulunkulu okukhathalelayo. Uphambi kukaZimu oyizwayo uphelo oyizwayo. Uphambi kukaZimu oyizwayo leyo pain. Ukhambile indawo nendawo. Ingoba uSathane udizayine kahle wathi uzofa kwento esono. Kodwa sithi amanzi angekho, amanzi ashaya ngegama likaJesu. Thank you, Holy Spirit of God. Cela nje for a minute, pray for yourself. Nawe lapho emuva tizithandazeni. Umuntu emvuselweni nabathandazi. Mfundisi isibuko. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.